Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Umbiko ke sikwethulela wona silapha ke ekomkhulu namahhovisi ke amakhulu wenkampani ke yamabhasi khona lapha ke bizwa ukuthi iKTVR. Singaqinisekisa ukuthi ke lenkampani isithathe isinqumo khona namuhla kungolwesihlanu nje sokuthi ke imise ukusebenza kwamabhasi, okusho ukuthi ke nokho ke abagibeli bashiyeke dengwane. Sokwazi ukuthi ke sikhulumisane naloyo osikhulu ke esiphezulu kwezokuxhumana kuyona ke iKTVR, umhlonishwa uZweli Mnisi. Ake singene ngaphakathi sizokuthi ke ngabe ke uthini. There we have it, njengoba ke sishilo ukuthi ke sokwazi ukuthi singene ngaphakathi and talk to abakwa KTVR bus service. Basichazele kabanzi ukuthi nakho sibona ke amabhasi awasebenzi, what could be the challenges, iziphi ke ingqinamba abahlangabezana nazo, bakwazi ukuthi basichazele. Khona lapha ke eduze kwami nginaye ke head of public relations uzoxhumana nomphakathi umhlonishwa ke uMnisi. Mr. Mnisi, if we can just give you an opportunity to greet the people at home. Siyabingelela kumphakathi waseThembisa namaphethelo. Okhulumayo ke uZweli Mnisi oyinhloko yezokuxhumana la kwa KTVR bus service. Siyabona amabhasi awabonakala emgaqweni, sibona nje amatekisi nezimoto nje ejwayelekile ezincane kuphela. Ngabe ke ikhona yini inkinga? Can you confirm ukuthi ngempela awekho amabhasi and what are the challenges? Singaqinisekisa ukuthi amabhasi namuhla awekho emgwaqweni. Kunezathu ke ezikhona. There are issues between the company KTVR and the city of Ekurhuleni, just some misunderstandings. And I can confirm ukuthi right now, currently, there are engagements that are happening between the company and the city, and hopefully by the end of the day, sizobe sesazi ukuthi siphuma la sibheka kuphi, especially ngenkinga yamabhasi ekuthutheni umphakathi. Kodwa ke nje before siqhubeka kakhulu, ngithanda ukuzwakalisa ukuxolisa kakhulu siyinkampani iKTVR to all the commuters who are using amabhasi ethu ukuthi sibashiye nje dengwane singa baxwayisanga sabanikeza isikhathi esanele. Isinqumo sithatheke urgently because bekuloku kuxhunywana kuzama ukuthi kulungiswe isimo, kodwa ke kwafika la kufikwa kwangqingetshe ukuthi ayicha sekwanele ngcono ime ibhasi until kuxazululwe inkinga lezi esinazo. So ke in short nje ngifuna ukuzwakalisa ukuthi we are very sorry and very apologetic to what has happened to our commuters, but we also want to promise our commuters ukuthi laba abathenge amathikithi okugibela namhlanje, lawo mathikithi azosebenza uma sesibuyele emgwaqweni, sesisebenza futhi bangawalahli, azosebenza asese valid. How much of an inconvenience this might have caused kubagibeli, and also how deep are the issues between you and the municipality? I know ukuthi obviously you might not state as currently the matter is sub judice, nisakhulumisana and everything, but how deep is the problem? The problem is very deep. Yes, you are quite right. I can not disclose right now those issues. However, as I said earlier on, that there are engagements happening between the company and the city of Ekurhuleni. Inkinga zikhona zona. Kangangokuthi izona esilidele ekuthenini simise amabhasi zikhona zidip zona. Ngabe kufanele umgibeli akhathazeke yini njengoba kwenzekile namhlanje? Angakwazi yini ukuyilungiselela ukuthi okay, asazi inkulumo zihamba phi, yini engalindelwa, ikuphi okubalekile kumgibeli kufanele ngabe mhlambe uyakwenza njengamanje? Esicelayo nje okwanamhlanje ngoba ingxoxo asikakatholi imphumela, siyabacela abagibeli bethu ukuthi abazifunele amanye ama transport
temporarily ukuthi abasize bakwazi ukuya la befisa ukuya khona emsebenzini ezikoleni njalo njalo kodwa siyathembisa ukuthi sizoloku siba update from time to time ngama results ezingxoxo ezenzekayo right now. Uma ngabe ke sibheka ke commuter experience and also between you and them I communication yenu ikangakanani, are they understanding or mhlambe are we looking at having a disaster You mean between you and the commuters kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi as much as you might be having ama problems between nina nomasipala but umuntu obalekile la egcineni uyena lo owumgibeli bayaye bayithathe kanjani communication yenu mangabe ifika abantu abakwazi ukunderstand amanibuyela futhi kuqhubeke nikwazi ukunderstandane noma mhlambe nabo abantu eningaba novalo ukuthi hey we can end up sigcine siluza abantu abamakhasimende. Kona uvalo sinalo ukuthi singawaluza ama customer wethu kodwa ke siyathembisa ukuthi ke sizobuyela emgwaqweni futhi namathikithi wabazosebenza ikakhulukazi ke indlela yokuxhumana thina nabo ikhona futhi siyaxhumana baya commenta nabo whenever we communicate any message to them they do respond and positively so ke ukuxhumana kwethu ku positive kakhulu. As I said ukuthi siyathembisa ukuthi sizosilungisa isimo siyazi ukuthi sibashiye edengwane and akufanele siyafisa futhi ukusho ukuthi lokho kwenzakayo akusinhloso yethu izimo nathi ezisiphoxa ukuthi size sifike kulesi sinqumo kodwa ke nje going forward sizoloku sixhumana nawo umphakathi wethu abagibeli bethu siba update ukuthi sikuphi manje kwenzakalani but in the meantime we request them to improvise and try to organize themselves other modes of transport as we are still engaging the city of Ekurhuleni. Yeke muzwa kwethu njengalokhu ke uyizwele inkulumo ukuthi ke udaba loluqhubekayo nezingxoxo ziyaqhubeka phakathi ke kwabo abakwa KTVR bus service kanjalo ke nomkhandlu dolobha waseKurhuleni nathi ke kuudaba eselilandelayo uma kwenzeka kuba nezitatimende eziphumayo esibuya ke emkhandlweni kanjalo nalapha ke KTVR siyokwazi ukuthi ke sinishicilele nangokuhamba ke kwesikhathi uma kuba noshintsho ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyibheshu wakwaDzanibe kanti kangihambi ngedwa ukhona ubanele uBrazo Sondlo umbiko soqophe eKempton Park ekomkhulu leKTVR.